We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Indaba yaka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngikhule ngihlala nomama ekhaya. Ubaba ngangingakamazi ngaleso sikhathi. Umama wayethengisa utshwala aphinde athengise ngami kulabo bhuti noma abobaba ababezophuza ekhaya. Ngiphile leyo mpilo isikhathi eside. Ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngiyofuna ubaba. Ngenhlanhla ngamthola ubaba, ngahlala naye phansi ngamchazela sonke isimo engiphila ngaphansi kwaso. Ubaba wayesethatha isinqumo sokuthi angithathe ngiyohlala naye nomndeni wakhe okungumamncane nezingane zabo ezimbili, okungumfowethu nodadewethu. Injabulo enganginayo ngizitshela ukuthi sengiyophila impilo engcono kunale bengiyiphila, kanti angibuzanga elangeni. Akuphelanga nenyanga nje ngihlala khona, kwaqala futhi ukuhlukumezeka. Umamncane wayengishaya engincisha nokudla, ngangilandiswa ngisho nezinkomo. Ngingasho nje ukuthi ngangiyisisebenzi kuloya muzi. Ubaba wayengahlali nathi, wayebuya makuphele inyanga, so wayengasazi isimo engangiphila ngaphansi kwaso ngoba makakhona yena ngangiphathiswa kweqanda. Kodwa makahamba kuphinde kuqale phansi futhi ukuhlukunyezwa. Kwathi ngelinye ilanga ngakhohlwa ukuyokhelela amanzi. Umamncane wangishaya waze wangilalisa ngaphandle. Lapho kwakusebusika. Ngagodola kwaze kwasa. Ilapho-ke la ngathatha khona isinqumo sokuthi akungcono ngibaleke ngiyohlala nesoka lami. Ngahamba-ke ngayohlala nesoka lami emqhashweni la bekahlala khona. Phela bekathe ukukhula kunami, mina bengilindele imiphumela yami yakwa-matric. Angifuni ukuqamba amanga, sasihlala kamnandi nesoka lami, sasithandana kakhulu. Nami ngangizitshela ukuthi ngaze ngathola ukuphumula kunini ngihlukumezeka emhlabeni. Inkinga yaqala sengino-4 months ngikhulelwe. Waqala lapho-ke ukungihlukumeza. Wayengihlukumeza ngamagama, engithuka, engibiza ngazo zonke iy'nhlamba. Ngathi ngisabheke lokho, waqala wangibeka isandla. Ngahlala, ngabekezela ngizitshela ukuthi uzoshintsha. Ngoba uma engaphuzile wayeba ngumuntu olungile futhi axolise ngezenzo zakhe. Inkinga yakhe beyiqala uma ephuze amanzi amponjwane. Angazi bese ngivule amacala amangaki okushaywa. Bese ngaziwa ukuthi every weekend ngiyovula icala, Monday ngiyolisula. Bengilokhu ngibekezele nginethemba lokuthi uzoshintsha. Instead wayeba wesi ngoba ngendlela bekangishaya ngayo bekanganandaba nanokuthi ngikhulelwe. Kuko konke lokhu ngangingakaze ngilwe back mayengishaya. Laba linye nje ilanga engathi ngikhathele. Ingalo losuku andlula ngalo emhlabeni. Kwakuyi-Saturday ebuya khona etshwaleni. Kanti nami ngalolo suku ngangiye kamngani wami owayengimemile wayenze itiya nje lesiZulu. Ngangimtshelile futhi ubhuti ukuthi ngimenyiwe wangaba nankinga. Isono sami kwaba ukuthi ngabuya ilanga selishonile. Wangena endlini wangithola ngilungisela ukupheka ngiqoba u-anyanisi. Wangena wangibuza ukuthi ngibuyaphi ngoba khani ngipheka manje. Ngathi ngisaphendula wabe engishaya. Engithuka ethi ngibuya ukuyofeba kwalengane engiyikhulelwe akusiyona eyakhe. Kwavele kwathi xhifi inhliziyo. Kwabuya konke okubi ekade awayekwenza kimi. Ngavele ngadonsa umese lekade ngisika ngawo u-anyanisi.
Ngamhlaba nje kayi-1, ngambona ewaphansi. Ngathuka kakhulu ngaphuma ngamemeza omakhelwane. Beza begijima. Bathi bafika ngangingakhoni nokukhuluma, izandla zigcwele igazi. Bathi baya kuye bayamthinta bamthola esethule ngoba ngamgwaza endaweni ebucayi kakhulu. Kwabizwa amaphoyisa ngaboshwa kanjalo-ke. Ngathola ibheyili ngoba bese kusondele ukuthi ngiyoteta, nakhona ngateta ngo-8 months. Emva kokuteta lachubeka icala kwaze kwafikwa la ngigwetshwa khona, u-10 years. Ingane bayithatha bakubo. Ngibhala nje ngisadonsa phakathi. Inhloso yokubhalela la ukuthi ngixwayise abodadewethu ukuthi bangabekezeli ukuhlukumezeka. Umuntu nje wakushaya kayi-1 mvulele icala futhi ungalisuli. Ngoba kusasa kungenzeka akubulale noma wena umbulale. Nanokuthi kubomama abahlala nezingane abangazizali bangazihlukumezi nalabo mama abahlukumeza izingane zabo abazizalayo bayiyeke lento yabo. Ngoba mina ukube umama wami wayengangihlukumezile ngabe angikho la. Nanokuthi kube ubaba wathi makangithatha ngafike ngaphila kahle labe kaphila khona nomndeni wakhe omusha, ngabe angikho la. Isizathu sokuthi ngilibele ngibekezelele le ndoda engishaya ingihlukumeza kwawukuthi angazi ngizoyaphi, ngoba kumama nakhona anginayo indawo yokuhlala, angihlali kahle, nakubaba ngapha umamncane uyangihlukumeza nezingane zakhe. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba. We listen, we don't judge. We listen, but with no judgment. Tell us what you think on the comment section, and please don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe.